Sanibonani-ke, sanibingelela-ke nonke-ke. Ngoba nibona-ke nje lizothile kunjena-ke la ekhaya kwaMagudulela-ke sinomcimbi-ke la ekhaya, umcimbi womshado. Ngoba nibonile-ke nayizolo-ke sithe sazama ukuthi ushadwe umshado lo wesilungu, base nakhona umshado wesilungu. Sathi masisuke lapho sabuya saza ngapha ekhaya. Namhlanje-ke kuzokwenziwa usiko lwesiZulu-ke, kuzogcagca umakoti, kuzoba nanomabo la ekhaya-ke. Njengamanje iy'ntombi zikhona le ngaphandle, umakoti ukhona naye, kuhlatshwe inkomo-ke. Kuzosuka-ke manje bazohamba beyogida, begide begide begide, kuphekwe inyama-ke, kukhishwe ugqawu, kwenziwe yonke leyo nto leyo. Bethi uma senibona lapho-ke uzobona-ke kuzosuka kuya emakweni lapho umakoti eseyokwaba abele bonke abantu bala ekhaya, kufana nesipho yababele ogogo bala ekhaya, umkhulu bala ekhaya, iy'ngane zala ekhaya, kuzokwabiwa. Emva kwalokho-ke kube sekudliwa-ke abantu sebeyabusa-ke. So umakoti-ke nje kuba nimbone ngoba ehleli-ke ngaphandle-ke, sho ukuthi usiko lwesiZulu elenziwayo ukuthi umakoti uma engenile ekhaya uyangena, mase eyahamba ayohlala esigcawini ngaphandle lapho azohlala khona nebhokisi lakhe abazogqokela khona, bagadwa khona, bayongena la ekhaya ngoba sekugidwa sebaba. Yikho-ke sinibone ukuba sibabekile ngaphandle. Ngizela omama ukuthi bakwazi konke bengahambi bethi kabavuso basuka belambile basuka endaweni yokuthi kanjani ukuthi bengazi nomakoti awo balambise omama nobaba ney'ngane ngoba ngenzela bona futhi ukuthi behambe isusa. Khona nokubonile bakithi wenza kahle kangaka. Mhlawumbe khona nje ukubonile. Yebo ma. Yabo bangcoma namanje. Bangcoma kakhulu. Obehleli phansi bese bethi hayi bahamba, ngithi hayi dlali ma. Yabo bafuna ibindi njengamanje. Hayi bafike nazo yini. Usho gogo ukuthi bafike Yabuze la la ngumshado obulisile mfowethu. Hayi nomfike naso isibindi. Nomfike naso isibindi khona la. Hazi. Okay, ngithathe. So so right. Asikabi nazo isibindi, yeka indaba yesibindi. Ngifike naso isibindi, sazolungisa isibindi. Ngiyeke futhi. Yeke badla abantu. Uyayithanda inyama. Yeah. Baba, Chaza indaba yebanga. Cha mfoka baba kunento esifuna ukuthi siyibonge engasese inhlala yenza. Umshado manje isiyaye ize ngomusa kaNkulunkulu. Manje njena ingane yethu ngoba siyilethe namhlanje siyabonga. Asethembe ukuthi bazohlalisana kahle nomkhwenyana bebekezelelane kulesi simo samanje abayibona bephila ngaphansi kwaso esingafani nesethu ngoba igama lokubekezela abalazi yilo leli esifuna ukuthi manje silibeke ukuthi balikhumbule ukuthi yilona eliyobenza ukuthi lo muzi wabo uqine noma ikhaya labo liqine bavuse nemizi yobaba omkhulu wabo uma kuthi indodana abasekho abadala akwazi ukumisa umuzi wabo yilokho nje ziyazi iy'ngane zidlule emzini komnjani mina nje-ke njengoba ngihleli egoli ngeke ngifike nalapho ezikhona kodwa ngiyabona ukuthi uNkulunkulu usebenzile namhlanje yikho ngithele ithuba encane ngilithole la ngizovela asibonge. Sibonge sibonge. Ake ngumfo kaMnguni mina. Kahle kahle unina uthi mzala kimi. Sisasele kwela kwaDabhazi lapha saba khona imizi yethu yakhelene bengikha naye amanzi sidlala umacashelana. Unina safunda naye isikole. Manje uyabona ukuthi indaba ende impela ufana nani ke usefana nodadewethu. Impela injalo nje. Kodwa ke ngoba sesinomkhwe wethu la ngizosho njalo ngoba ngiqhamuke esayidini likanina mina. Ubaba uMdletshe naye nje eGoli siphilile naye. Injalo nje. Yesiko lethu esizokwenza nasesisina asigqokile ngaphakathi siyesiphinde sihlale ngaphandle silinde lesi sikhathi lesiwukuthi sesona uma siyogida bagqoke-ke bese sihamba siyosina la kusina khona-ke bese ke singena ngaphakathi Ma ilo leli siko mhlawumbe isiko lendawo noma isiko nje labantu ababeZulu. Isiko lethu thina. Oy, shuthi uma ngisuka la mhlawumbe ngiya ko-Bigville kuzokwenzeka into eyodwa. Ngizwa Makoti njengamanje usayogeza wenzela ukuthi abuye azogeza. Nathi sayiphumuleleke lapho wena usiyasishutha-ke. Hayi, sho bafuna ukuthola ukuthi wayihlala ngaphambi phela ikhona izindlu aningeni ngani ngaphakathi. Ah, oh, no, we just want to relax nje. Si right la. Asinankinga. Oh, it's not a culture part thing. No. Just wanted Okay, because ngibona ngamsana nesihlahla phela. to. Oh, eh. Okay. Abanye abangali phezulu bahleli ngoba kuyiculture bayachaza ukuthi Yeah, laphana, iculture bahlezi khona. In fact, it was supposed to bathole isihlahla. Mina nje I would be pleased ube kuthiwa bahlale kulesi sihlahla. Angisho nami ngibona lapho ukuthi nina ni attractive because Kodwa there's a manje I tree think ela. It's far from the home abeze kuyo. Mhlawumbe yileyo nto abayicabangile nabo ukuthi kukude la. Umakoti uphi wena? Ukhona laphayana nje under makoti ngapha. Son. Thina sithi angifuni nokusho mina siyajabulela umshado uyaye ekhaya silimele. Hayi manje Izinto zakho ziyakho into yakho. Ufisa ukuthini? Awusijabulile baba. Hayi kusho ukuthi njengoba ngikhathele. Ashembe umnandi emshadweni. Bekumnandi emshadweni yo kasisi wami. Hey. Sifisa ngathi nje singamshiya nenjabulo emshadweni wakhe. Hayi uzosala naye. Asingasahamba. Sisakhile. Angisayi eGoli sengwala KZN. Ngithandile. Bathi ngathola umkhwenyana. Indaba umlandeli umakoti akayihambeli. Sekuyaphuthuma, ngathi kuyaphuthuma manje, sekufanele ngizokuphendula ngokumncane. Sekuyaphuthuma la, funa ngimbeke laphaya alokhu. Hey wena, buya naku, uzushiya mina. Funa phuthuma ye laphaya, ayolozana, ayombatha ingubo, bese yakuphi esibayeni. Umkhongi enze njani? Amcole lokho lembuzi athi ihlatshiwe, ngizana amcole, qeda aphume phandle, ngizana anti bamngenise ekhaya ngithi, qeda aphume phandle. Mayephuma phandle, sesihlala ecaweni manje. Lokho kokuvula ngisheshiselele ingane zami, ngiyaliza leli gama, mnumzane. Mina ngithatha ngokukhulu ukushesha, ngumsa laphaya, fike lapho ngingene engutsheni, angithi mayengena engutsheni uya ngiyomnikeza umkhomo. Ngifuna umkhomo asondele kimi, ngizobe sengiseduze negede kanje. Mina ngikhomba umkhomo, ngithi nansi ingane. Angizongena mina esibayeni, angizongena futhi lapho umkhomo ayamxolela khona okwabo bodwa, ngithi nalaba abazobe bemphekelezela. Uyangizwa bona ubani isibongo ba? Ulanga, ulanga. Ulanga, ngiyabonga wena langa elishisa abantu lisemafini. Lozana bese-ke yenze njani-ke? Benze lokho baqede, abuye ulozana. Ngesikhathi eyenza ngoko ziyagqoka intombi lapha, ngithi zisegcawini manje, le mvunulo ibona inekwe phansi, funa lokhu kumcola kukhulula yona, ithi gqoko. Nangu umuntu esimgqokelayo, ngiyayibona le nto, yayibona lozana uyophamba usugqoka izinto kanti ngawufele. Hayi no, kuyezwa ngoba bengi-check-a, bengibona mhlawumbe bekufanele nimfihle, bengicabanga mhlawumbe into kanjalo, ingakho uzomlanda. Hayi ngeke, angithi phela thina njengoba singabazali bakhe nje, sikhululeke kangokuthi nalo mkhonyana ingane yethu. Umkhonyana uma ngafika le ekhaya kuphantsha imoto, ugumule agqokile, anti simxolile nathi, yayizwa le ndaba, simxolile umkhonyana le, samcola, samthela inyongo. Lokhu esikwenzayo manje yena secolile okuzayo. Buya lapho, ngakubiza le ngane. Uyakubiza, uyakubiza baba. Uyakubiza baba. Bantu abami. Yebo. Hambani niyohloba manje, sengilinde umakoti lapha, ngazi sebanjezelwe yini. Oh thina simshiya. Bezomfaka lapha emotweni, mina uyokudibana naye lapho, yabona lento ithi kuyashesha, funa senjani ayoxolwa ngabasemzini, angithi uma beqeda ukumcola niphume sisigcawile manje, konke kuyashesha manje. Uma yedla hamba umtshenta kuyeka ukudla. Akahle becedelela ukugeza, uthi ngiyamcheck. Oh okay, ngiyabonga, ngiyabona, anti uyabona kuyaphuthuma manje, kuyaphuthuma anti phela manje. Yini ukuhlambisa? Sizathu sokugcina lokho kwenzeka, ukuhlambisa ukubiza ukuthi isikhathi esithi wena wawukhona kulotsholo, ngumkhongi wena, ngithi unengubo yakho, unecansi lakho, unokhamba nomqamelo, izipho zakho lezi ezipresent ukuthini wavumela umkhongi ekuthuma le process yonke kusukela kuqala kuyovunywa icala. Angithi aqalwa ngokulotshola, waqala kodwa sheshisani ngane zami, hey basuke usheshisani, bona iwashi asesiyize siyiphakamisa iy'nyawo bantakwethu, siyisheshise. Ukuhlambisa kunikeza bonke abantu izinto zabo, bonke abaqondene lezi mpahla. Ngicabanga ukuthi zilapha ko-40 noma ngaphezulu, yabona lezi esikhuluma ngazo ezizoya kubanikazi bazo, ukuze inkamba, umqamelo, amacansi, kodwa kokubhaliwe angizona lokhu esiwenza thina manje. Sengibambezele lolu, vele kungafanele ngimkhulule mina ayilapha ngathi, ngoba ngenza kanjena ngiyamfihla ukuthi-ke bengingafuzanga ngimdedele ezila laphana, uhlala kuze uzalamba udlela khona lapha, yabona. Manje masebenza lokhu ngiyamsheshisa, ngiyamfihla ngamanye ngathi ngamathumba ami lawo. Woza lapha ke lena la, omunye angene ngapha, ngiyamsheshisa manje ayilapha, sokuhambe sixoxa ukuthi yini azi manje ukuthi kwenzeka kanjani. Uzoqala khona esigcawini. Ngena lapha mntanami. Ho. Uyabona ukuthi indawo incane kanjani. Ngena msindazi. Ngena, ngena, ngena. Galela. Okay. Galela, ngena, ngena, ngena nawe galela. Ngena manje. Ngibonga nje. Usho mina kubone mina ukuthi asekuphuthuma kakhulu koma. Njani? Yazi ngilandiswa yini msindazi? Sizobe sidala. Lali. Angithi ngoba ufaka emotweni. Noma ngiqeda ngaye. Uyamkhulula, uyogqoka, uyogqoka. Yabo hamba nabo lapha ngezabe ke basale. Yebo, bese lokho bese uyabanika. Sebeyogqoka ke manje nawe usithatha izinto zesicabeni. Sisodlala manje sigcabeni. Yamvunulo yonke le egcwele phansi lapha izogqokwa yibo bonke laba bantu. Thina isibaya. Usizwaso kuyiso isigcabeni kuqala. Sose isigcabeni kuqhelele elokhu. Ngishayelo masinya. Shalo mashinyana. Bese ngiphinde ngizobe lokhu ngithi ngugula njengoba ngugula nje ngeke ngiphazame ngithi. Ngisanje kanjalo. Manje mawuqedile nje wena uyamkhulula uzogqoka kithi. Mase ngithatha bese wena wenzani? Ulungisise izobe isigcawini. Mawuqeda nje ngaye uphinde izoyiqhubeka zishaya ingoma zephi esigcawini. Bayagqoka ke manje. Noma ungathi ulinda kancane kodwa kusika sebeqeda ukugqoka. La uye baba loma. La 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 iye baba. La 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 uye baba loma. La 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 uye baba. Iye la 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 uye baba loma. La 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 uye baba. Iye baba loma. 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 La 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 iye baba loma. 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 La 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 iye. Iye la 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 iye baba loma. La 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 la. Uye baba noma. La la la. Ngoba kusahamba manje manje. Angivumela ngilandeleni bazosilinda masenze izinto. La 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 la. Ishintsheni solenza kuhle ncane nina nisekhona. Sibike-ke ngembuzi nesiphandla sakhe. Sifikile ekhaya siyamamukela. Bese phinde kuye kusicabanga. Hayi khulekani la khulekani. Sibaliqhubeka. Ngizomthinta-ke sibali. Inyongo imbuzi esikuhlabisa ngayo leya ephekwa edliwa bakini ethi ukhululekile unazamile ubonile inkomo esikuvumela izakuthela ngenyongo inkomo akumele isiphandle sakho ubili lena iloko esizokwenza ekuthobile sithi siyakwamukela ekhaya. Sicelela kwabadala, sicela zonke iy'nyawo ukuthi idibane nabakini abasemadlephini ongumame. Sithi siyacela kokhokho nomkhulu bahambe nabo bazobeluleka ikhaya nabezame kuhlakhela ikhaya. Sithi bakumukele labo bavuso ukuthi nabo esikupha bona sitshela bona kakhulu mthombo. Amalunga uyasiza umkhulu esinikeza ibhengele lakhe ukuba isifaniso lapho esicabeni ukuthi sesinikeza ngithele nje wasesibaba sikho ngithinte nje ngayo ngizamnika isiphandla simsikele isiphandla sakho aqeda ngenyawo ngiyafutha-ke ngifake lapha etyeni yakhe beyibone ukuthi nangumkhosi ngilona lethutshana selingabi kakhulu kuwe sibani sheli bathi bencane Mina ngiyabe kumele ukwazi nathi ngidlulile adlulise phansi dlulise Sivele ekhaya sivele umntwana. Ukhona wesho. Ngithi ngifuthele ukuthi ngibona sokuphela wenyongo. Ipelo. Sibeke nje lephele ngalokuqina. Awushise wesibani ngibizwa ngo. Bano keza kulekani. Thula. Hlala bek. Hlala bekuhlekisa. Hlala bekuhlekisa abathakathi bale ndawo. Bahlala behlekisa, bahlala behlekisa abathakathi bale ndawo. Bahlala behlekisa. Hlala bekuhlekisa. Hlala bekuhlekisa abathakathi bale ndawo. Abahlekisa. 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 Uyabizwa! Ubizwa Shawe! Uyabizwa! Uyabizwa, ubizwa Shawe, uyabizwa. Uyabizwa! Ubizwa Shawe! Uyabizwa! He? Uyabizwa, ubizwa Shawe, uyabizwa. Abajaji Shawe! He? Uyabizwa! Ubizwa Shawe! Uyabizwa! Abubeke bo! Abeke bo! Abeke bo! Abeke bo! Funa ukubona enganguyinsi indoda. Ngitshela ke awukhulume uphawule. Manje I want to take my girlfriend. I want to take my wife and my girlfriend. Sorry, no, I made a mistake. Anyway, Liyana phela izulu manje. Lesishintshela esiphaleni nje ngakuza kwethu. Awe baba noma, we baba noma, baba noma, we baba noma, we baba noma, we baba noma, la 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 la, we baba noma, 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 we Yenzakele emini. Sokubambela kahle na. Ayi ngeke fana yabo nje. Kepha hlakazi noma isinethile then or ishaye. Buwe bo dog. Khona manaka amanzi e-spring. Yo. Hayi into yakhe enhle nakho kunamanzi. Ndoda, so ndoda. Ingane lezi. Lezi ingane umkhonyana.